Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, sisondela kuwe Nkulunkulu wethu, sisondela kuwe ngenhlokomo yendumiso, Nkulunkulu onamandla nokukhonza. Siyakubabaza Nkulunkulu wethu, wena Nkulunkulu onamandla omdala kunezinsuku. Sithi bayede, bayede, ufanelwe udumo, ufanelwe amandla, ufanelwe inkazimulo Nkulunkulu wethu. Izibongo zonke zingezakho, mana njalo Nkosi yethu, mana njalo namanje, ngegama likaJesu Kristu bonga manje kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngithanda ukumbonga uNkulunkulu ngethuba angiphe lona lokuthi ngikwazi ukuphinde ngikhulume nani. Ngithanda ukumbonga uNkulunkulu ngethuba angiphe lona lokuthi ngiphinde ngikwazi ukuthi ngabelane nani izwi lakhe elingamandla, elingukuphila, elingamanzi okuphila, eliyisinkwa semihla ngemihla. Bazalwane bami, izolo ngikhuleke ngamahubo esithathu. Ngezwa amahubo esithathu engithinta kakhulu, la amahubo esithathu ekhuluma ngohlushiweyo. Ekuhambeni kosuku uNkulunkulu wembula izinto eziningi nezisimanga. Ngithanda ukunikhuthaza ngithi kuhle ukusondelana noNkulunkulu. Ngithe mangilalela enye yamavidiyo izolo, kukhuluma isalukazi, sithi lesi salukazi uma ufunda iBhayibheli usuke ukhuluma noNkulunkulu uqobo lwakhe, naye futhi ekhuluma nawe. Ngiyawavuma-ke la mazwi ngoba izolo uma ngifunda amahubo esithathu kukhona okwenzekile ekuhambeni kosuku okukhombisile ukuthi okwangempela baningi abangivukelayo, baningi abathi emphefumulweni wami akukho ukusinda kwakhe kuNkulunkulu. Ngambona uNkulunkulu ezibonakalisa emfihlakalweni, ngase ngiyambonga futhi ngokuthi angithumele kulamahubo esithathu ukuthi ngiwakhulume, ukuthi ngiwakhuleke, ukuthi ngabe ngabelane nawo nani. Lokhu kungifundisile ukuthi uma kukufikela enhliziyweni yakho ukuthi akuye encwadini ethile ukuyifunde, wazi ukuthi akusikhona kuphela ukuya nokuyifunda nokuzindla ngayo, kodwa ngempela kusuke kuwuMoya oNgcwele osuke ukuthuma kuleyo ncwadi ukuthi uma uyifunda ebese uyamcela uNkulunkulu ukuthi Nkosi zambule kimi. Bazalwane bami, ake siqhubeke siye kumahubo esine, sikhuleke umkhuleko womethembayo uNkulunkulu. Ake sikhuleke. Ngiphendule ekukhaleni kwami, Nkulunkulu wokulunga kwami. Ekucindezelweni wangenzela indawo, yiba nomusa kimi, uzwe umkhuleko wami. Madodana abantu, koze kube nini ubukhosi bami budunyazwa na? Koze kube nini nithanda okuyize, nifuna amanga na? Yazini ukuthi uJehova uzahlukanisele omesabayo. uJehova uyezwa lapha ngikhala kuye. Thukuthelani ningoni, zindlani enhliziyweni yenu okhukhweni lwenu nithule. Nikelani iminikelo yokulunga nethembe kuJehova. Baningi abathi, Ngubani oyakusibonisa okuhle na? Jehova, phakamisa ukukhanya kobuso bakho phezu kwethu, ubeke injabulo enhliziyweni yami edlula edlula eyamabele abo newayini labo sekuvamile. Ngizakucambalala ngokuthula, ngilale ubuthongo, ngokuba wena Jehova wedwa ungihlalisa ngokulondeka. Bazalwane, ake simethembe uNkulunkulu. Ake simethembe uNkulunkulu, simethembe ngakho konke esiyikho nesinakho. Ngalamazwi ngithi akube njalo. Amen and amen. uNkulunkulu wethu, siyakubonga ekuseni ngokuzibonakalisa kuthina ngezwi lakho, ngokukhuluma nathi ngezwi lakho. Izwi lakho Jehova lidinga ukutolikwa. Izwi lakho uNkulunkulu onamandla lingamadoda asihola endleleni. Izwi lakho lingukukhanya enyaweni zethu. Izwi lakho linamandla. Izwi lakho liyisikhali esilwa ngaso la sibhekene noSathane. uNkulunkulu onamandla, izwi lakho liyimcibisholo yomlilo esithi njalo masikhuluma ibheke ngqo kuSathane. uNkulunkulu onamandla, ishaye ihlakaze. Izwi lakho lingukuphila. Izwi lakho lingamanzi ukuphila. Namhlanje ekuseni uNkulunkulu onamandla, khulekela bonke abakwethembayo, mhlambe ithemba labo eselithanda ukushabalala ngenxa yokulinda Jehova, belinde impendulo evela kuwe. Ngithi namhlanje Jehova, bakhumbuze ukuthi wena unguJehova osiholayo, osiholela emanzini okuthula. UnguJehova osilalisa emadlelweni ahlaza. UnguJehova osithethelelayo. UnguJehova uNkulunkulu wethu ongeke asithele ngehlazo ngenxa yegama lakho. Ngakho Jehova, bakhuthaze. Ubakhuthaze bonke nalabo abangenathemba, uvuselele ithenjana elincane abanalo. Nalabo abangenathemba nhlobo nhlobo Jehova, ubaphe ithemba elisha. Namhlanje ekuseni siphakamisela amehlo ethu ey'ntabeni, sithi usizo lwethu luyakuvela phi na? Usizo lwethu luyakuvela kuwe, wena unguJehova wethu, ongalali ubusuku nemini, ongozeli, ngoba Jehova kuno-Israyeli wakho okufanele njalo uhleze umbhekile. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi ngizosibeka ebuholini, thina singabaholi Jehova, bafuna ukusithela ngehlazo, kodwa wena unguNkulunkulu onamandla, uyakuzibonakalisa kithina, uzibonakalise nangemisebenzi osiphe yona uba siyenze. Siyakubonga Moya oNgcwele. Igama lakho aliphakanyiswe emagameni onke akhona emhlabeni. Igama lakho malidunyiswe uNkulunkulu onamandla emagameni onke akhona. Ngegama lomfeli wethu ngoJesu Kristu, bonga manje kuze kube phakade. Amen. Sengathi uNkulunkulu angaba nawe, aphakamisele ukukhanya kwakhe phezu kwempilo yakho, akuphe ukuthula nenjabulo nentokozo nentakaso, aphendule imikhuleko yakho ngegama likaJesu Kristu, obonga manje kuze kube phakade. Amen.